basendleleni bathi bayisibhedlela. Enye iphuka isandla, enye iphuka inyama. Ngibakhulekele. Bazwela abafundisi. Bathini bamphusha? Aha. I was praying for them. Hallelujah. What about says in flow? Hallelujah. Yeah, I'm sure it's better. Who's better? But about them. But says in flow. Ah. But for the Japan motor and by spell. You put the side up without access on too much. That's only your access on root. And my king. Come on, Amanda. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amanda angaphuma Amanda aphuma la. Ezwini lika Jehova. Emakhe. Awudinge ndumba. Awudinge kuqhatshwa. Nakuphalaziswa. Naloko bakufaka la bathi kuyini? Bathi kuyini? Umkhamo. Angibezwe mina bathi. Bathi come. I will come. Hallelujah. But you come. Hallelujah. Well, tonight we're going to move mountains. Namhlanje sizonyaza sizintaba. Emakhe. Makhe. Mountains Indaba are going to be shaken. Zizonyakaziswa. Whatever mountain that are facing, Noma ngabe yiphi intaba obhekene it nayo. must be leveled down. Namhlanje It izokwehliswa. must be leveled down. Namhlanje izokhukula. For greater is the God in us Ngokuba mkhulu than the ongakithi one in the world. kunalona And osezweni. then through Christ, Ngonkulu I ngoJesu can do all things. ngingenza konke. I can do all things. Ngingenza konke. I can never limit myself. Angeke ngiphile kimi. Or I can never limit Angeke ngize ngiyibambezele. the peace. I Nginciphise. can never limit myself. Angeke ngize I nginciphise. need to go as far as possible. Kumele ngihambe And then ngijule. go as deep as possible. Ngijule kakhulu. And then discover this grace Bese ngithola lo that musa. God gave man. UJesu uNkulunkulu ayenza umuntu lo It's musa. given to each believer Ungowonke umuntu who believes okholwayo. in Jesus. Okholelwa kuJesu. I thank God so much Ngiyambonga uNkulunkulu who gave kakhulu. that spirit Owasipha lawo that we should moya. believe and don't see. Ukuthi kumele sikholwe yilokho esingakuboni. Makhi. Mina nginesiqiniseko Mina nginesiqiniseko. ngezinto engaziboniyo Ngezinto engaziboniyo. engizithembayo Engizithembayo. nengizikholwayo Engizikholwayo. kodwa ngiziboni Kodwa ngiziboni. azithinteki futhi Asithindeki. kodwa nginesiqiniseko Kodwa ngazo nginesiqiniseko ukuthi ngaso. ngingenza konke Ukuthi ngingenza konke. ngoJesu ngoJesu. ongenisayo. Onginisayo. There's someone here. Kunomuntu la. God's going to take you out. uJesu uzokukhupha. I see your life. Ngiyayibona impilo You've been in yakho. the tomb Kade isendumbeni. for years. Iminyaka. But tonight, Kodwa you are namhlanje coming out. uyaphuma. You are coming out. Uyaphuma. Uyaphuma lento le. Uyaphuma. Uyaphuma lento le. Uyaphuma. Your life was shut. Impilo yakho But ibivaliwe. tonight, Kodwa God's namhlanje opening that door. uJesu phuma endumbeni. Phuma endumbeni. Phuma. Akaphuma endumbeni. Mina ngiyaphuma mina. Mina ngiyaphuma mina. Mina ngiyaphuma endumbeni. Mina ngiyaphuma endumbeni. Ngiyaphuma endumbeni. Tell yourself, Sitshele wena ukuthi nasemanqiweni ngiyaphuma mina. I'm no more there. Angisekho lapho. I'm no more there. Angisekho lapho. The Bible says, iBhayibheli when a lithi man is in Christ, uma umuntu ekuJesu he is a new creation. uyisidalwa esisha. All things Zonke have izinto passed away. seyidlulile. It's my key. Makhi. Zonke izinto Zonke izinto zidlulile. zidlulile. Bheka manje. Bheka manje. Kulamehlo. Kulamehlo. Sokuvela kuwe. Sengelokusa. Imakhi. Makhi. Kanti kumnaliso ogamba noJesu. Hallelujah. Kanti kumnaliso. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
makhi wami Makhi wami. angisaloyeli Angisaloyeli. angisathakatheli Angisathakatheli. kanti kumnandiso uhamba noJesu Hallelujah. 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 It's my king. Makhi. Bengingazi Bengingazi ukuthi mina ukuthi mina lo Ngeke bakhuluma ngayo into abade bekhuluma ngayo ngizoba nje ukuthi namhlanje ngizoba nje bengingazi bengingazi. kanti kumnandiso uhamba noJesu Oh, hallelujah. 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 Oh, Lord. Ithi makhi wami Makhi wami, iy'ngane zami iy'ngane zami kulo nyaka lo kulo nyaka lo siphase zonke siphase zonke bajaphizitha bajaphizitha. kanti kumnandiso uhamba noJesu Hallelujah. hamba noJesu in my king Makhi nekroza yami ayisapheli ayisathinta abathakathi asaphila wathakathi. kanti kumnandiso uhamba noJesu Oh, hallelujah. hamba noJesu Singahlala phansi. We're so blessed and once again to be here tonight. Siyabonga bakuthandayo ukuthi sikhona And God is so namhlanje. good to us. uNkulunkulu muhle kithi. Yesterday we saw the binding of a strong man. Izolo sibone ukuboshwa And kweyiqhaga. then we see they're being bound. Sabona And they're remaining there. and And then we're claiming what is ours. sibuyisa ngokwethu In the mighty name of Jesus. ngegama That the likaJesu. enemy is swallowed. They think that the enemy is swallowed. Into isithe bisigwinyile. But now he's going to vomit them all out. Kodwa namhlanje izoyiphalaza In the mighty yonke name of Jesus. ngegama likaJesu. Ithona sitha. Wena sitha Sitha zigwinyile. izinto zami obuyigwinyile Siphalaze. siphalaze Amasivi wami ogwinyile. amasivi wami Imali yami obuwagwinyile oyigwinyile. imali yami oyigwinyile Ikusasa lami oligwinyile. imali Awutshela oyigwinyile liphalaza, liphalaza. liphalaze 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 Akaphalaza. phalaze In the name of Jesus. ngegama likaJesu. Hallelujah. Amen. We're not going to be long tonight. Asizukuba bade But namhlanje God's going to help us. kodwa uNkulunkulu In the mighty name uzosisiza of Jesus. ngegama likaJesu. Hallelujah. Amen. We have the testimony. We Sinobufakazi see God doing things. simbona uNkulunkulu